Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa sibuke incwadi kaThobhithi isahluko seshumi nanye kuze kube uqu ivesi lesihlanu kuze kube ivesi yeshumi nanhlanu. U-Ana wayengakhathali ukuhlala egqolozele indlela indodana yakhe efanele ukubuya ngayo. Kwathi ukuba ambone eqhamuka wathi kuyise, bheka indodana yakho iyeza, kanye nendoda eyahamba nayo. UThobiyasi engakafiki kuyise uRafayeli wathi, ngiyazi ukuthi uyihlo uzakuhlahla amehlo akhe, ubogcoba inyongo yenhlanzi emehlweni akhe. Lo muthi uyokwenza ulwele olusemehlweni kayihlo luwohloke aphinde abone. U-Ana wagijimela endodaneni yakhe, wayibamba ngezandla zakhe, ethi kuyo, manje sengikubonile ndodana yami, noma sengingafa kulungile. Wayisikhala. uThobhithi wasukuma weza entengezela ephuma ngesango lesibaya. uThobiyasi waya kuye ephethe inyongo yenhlanzi esandleni sakhe, wayeseyiphephetha emehlweni akhe, wase embamba ethi, yima isibindi baba, esho egcoba amehlo akhe ngayo. Wayesehlubula ulwelwe olusemehlweni akhe ngesandla sakhe, wayesewela ehlombe lakhe wakhala. Wathi, sengiyakubona ndodana yami, kuyakhanya nasemehlweni ami. Wayesethi, makabongwe uNkulunkulu, futhi malibongwe igama lakhe eliphakeme, mazibongwe zonke izingelosi zakhe ezingcwele, igama lakhe elingcwele malibongwe manje naphakade. Nakuba engishayile, kepha manje usebe nomusa kimi, manje sengiyayibona nendodana yami uThobiyasi. Eyithandwa zami, ngiyithanda le ndaba. Indaba kaThobiyasi, indaba kaHana, indaba kaThobhithi, indaba kaRafayeli, indaba kaSara. Ngithanda mhlambe ukuyibuka kuverse 5. Uma lithi izwi likaNkulunkulu, uHana wayehlezi njalo egqolozele la indodana yakhe ezoqhamuka khona. Bayibalekile leyo nkonzo. uHana wayengakhathali ukuhlala egqolozele indlela indodana yakhe efanele ukubuya ngayo. Sijulile leso sisho, sijulile leso zulu. Uthi ngihlezi ngilindele indlela umntwana wami azobuya ngayo. Okokuqala, uma siyibuka nje, uthi ekseni uphume ngaleya ndlela, ngiyazi mayisebuya uzoqhamuka ngaleya ndlela. Sowuhlela uma ulindile, uzohamba abuye. Bangaki abahambile ekseni abangabuyanga ntambama? Esizwe ngocingo kwathiwa wozani nizosibhekisa usibanibani uselimele. Bangaki abaphuma emakhaya kodwa babuye? Kubanele endleleni. Uthi umkhuleko wamaRoma uthi, ngiyazi ukuthi ngiyakufa, kodwa ngazi ukuthi ngiyakufa nini, noma ngiyofelaphi, noma ngiyofa kanjani. Into yinye vo ngiyaziyo, uma ngifa nginesono esibhubhisayo, ngiyoshona ngisoze ngasindana nini. Jesu Maria Josepha ngiyayinikezela inhliziyo yami nomphefumulo wami.
Jesu Maria Joseph angisizeni usizweni lokufa kwami. Jesu Maria Joseph umphefumulo wami nize nimuke nawo ngoxolo. Inkonzo yokwazi ithandwa zami ukuthi umuntu nomuntu umelwe isikweletu sokufa. Ukuthi ngivukile namhlanje, ngamshiya unkosikazi, ngamshiya umyeni wami, ngabashiya abazali, ngabashiya abantwana bami, ngabashiya bakwethu. Kungumusa ukuthi ilanga mase liyozilahla nami ngisaphila. Konke kungumusa kaNkulunkulu. Kodwa into engiyibukayo, indlela engihambe ngayo ekhaya, ayikho into ebuhlungu neyingozi njengomuntu ovuka ekseni wagoduka wahamba washiya ikhaya ediniwe, washiya singakhulumisani, washiya sixabene, washiya sibondene, washiya singabhekani. Kodwa mangiyibuka ithi ukujula kancane, akashonanga ke mhlambe, kodwa umzali uhleli ulindile. Yazi khona omunye umuntu ohleli naye endlini kodwa kade ahamba. Khona omunye umuntu onaye kwi-relationship kodwa kade yena engqondweni yakhe ahlukana nawe. Khona umuntu ongathi owakini owakwenu kodwa kade akudisowna. And so ngibuka lo ma lithi izwi likaNkulunkulu uhlezi njalo egqolozele la indodana yakhe yahamba yaya ngakhona. Uyayibuza uma liyanetha noma liyana noma kunamakhazi, uthi kodwa umntanami washona le. Thandwa zami, uma uyazi kahle hle indaba kaTobit noTobias, uyaqonda ukuthi umama ngani ahlale kanje. uTobias ithandwa zami uthathwe insizwa ebizwa ngoRafael. uRafael ingelosi kaNkulunkulu ephilisayo. Yathi asambeni bayobheka unkosikazi. Uma behamba endleleni, uTobias utshela uRafael uthi sengifisa ukuganwa manje. Uya emzini kaRaguel, mengena kulomuzi kaRagueli ebesebona indodakazi yakhe uSara. Ebesetshela uRafael athi ngiyamfuna lo abe inkosikazi yami. uRafael ebese ekhongela uTobias athi sizocela ihlobo esihle ukuba uvume indodakazi yakho ishade umntwana wethu. Now uTobias noRagueli nabantu bendawo bayayazi indaba kaSara. Sara ithandwa zami useshade amadoda ayisikhombisa. Wonke lamadoda ayisikhombisa ngosuku noma ngobusuku bomshado, uma sebengena ekamelweni lomshado bonke bayashona, akekho vuka ephila. Uthi meyiqala le ndaba uRafael uRagueli ikhehle lidala lithe imfana wami Tobias, awuyazi into oyifunayo. Indodakazi yami le isiphenduke umgodi onganukwanja. Wenze njani abantu mase bekhuluma ngawe? Wenze njani abantu mase behlekisa ngosizi lwakho? Wenze njani abantu mase bethi akuye libuyayo lapha? Ngibuka ubuhlungu obuziwa ngumzali. Ngizwa uMaria ehambe gijima izintaba
esezwile ukuthi kuthiwa uJesu uyasangana, kuthiwa uJesu seyahlanya, kuthiwa mbambeni sephambanelwe ikhanda. NduMaria umngaphandle uthi kulungile mletheni kumina. Ngibuka ubuhlungu bokuba umzali uzwa abantu bekhuluma kabi ngengane yakho. Ngibuka ubuhlungu obuziwa wena uqobo lwakho, abantu begxeka ngento ongenawo amandla phekwayo. Uthi ukube bengazi bengeke ngizame, ukube bengazi bengeke ngilungise. Umlungisi uyithela isisila, sisho njalo isiZulu. Bengithi ngiyazama, bengithi ngiyalungisa, kodwa sengiphenduke isitha. Ngibuka inkonzo kaSara. Wenze njani when all your relationships have failed? Wenze njani uma bonke bekhombisana ngawe? And so ngibuka uRaguel ethatha uTobias noRafael ethi ufuna indodakazi yami, athi woza sengaphandle eminyango, aqeda amkhombisa amathuna, athi abala u7, athi usufunela ka8 kube lakho. What do you do when you want something so bad, but all odds are against you? Inhliziyo yakhe iyafuna, iyathanda, kodwa wonke umuntu uyakutshela ukuthi angeke yenzeke lento. Ngiyayithanda inkonzo yenziwa uTobias. Tobias uthi sengizwile, sengibonile, kodwa ngiyamthanda. Do you pray for your relationships? Uyabakhulekela nabantu abasempilweni yakho, ukuthi inkosi labo nginike bona mababa abantu ababizelwe intando yakho ngempilo yami. Nkosi labo nginike bona wavuma ukuba inhliziyo yami ithambekele kubona. Ngabe babizelwe yini intando yakho ngempilo yami? Lithi izwi likaNkulunkulu wavuma uRaguel, bathi besadla bonke, kodwa uTobias wanqaba, wathi angifuni ukudla, wathi ngifuna ukuya ekamereni ngihlale nonkosikazi wami. Ngiyacabanga bonke babeyitshela ukuthi uTobias ufuna ukuyokwenza inkonzo yomshado. Mabengena ekamereni ngibuka mhlambe uRaguel, ubaba nomama bethi washona umntwana emncane. Bahleli balinde isililo bezoza uSara ekhala esethi ngaphenduka umfelokazi. Athi mengena uTobias, athi Sara kuseyona inkonzo yokuba kulalwe manje, athi inkonzo esibizelwe kuyona ukuguqa ngamadolo. Asho njalo uMamngema, athi akuguqa amadolo, athi angaguqa umlomo. Khona isigaba, Nkosi sewungiphile, kodwa ngicela ukukhulekela. Sewungiphile umntwana, ngicela ukumkhulekela. Sewungiphile umsebenzi, ngicela ukukhulekela. Sewungiphile umndeni, ngicela ukukhulekela. Sewungiphile impilo, ngicela ukuyikhulekela. Ngiyakwazi ukukhulekela esengikuphiwe uNkulunkulu. Yebo ngiyakwamukela, kodwa ngicela ukukhulekela khona ngeke kungibulale. Ayijulile leyo. Ngicela ukukhulekela khona lesipho ongipha sona Nkosi singeke sibe ukufa empilweni yami. Thiwi insizwa yaguqa ngamadolo, yathatha unkosikazi, bakhuleka uNkulunkulu. Yakhuleka insizwa. Yakhuleka insizwa, ngibona ingelosi yokufa eyathi siza nesinkemba, kanti namhlanje kuzindoda ekhulekayo. Umkhuleko uyakwazi ukushintsha izinto. Uthola ukuthi igama lakho bese libiziwe. Uthola ukuthi bese baqedile ngawe. Kodwa umkhuleko
uyayishintsha izinto. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele ngoyise nendodana nomoya ocebileyo. Amen.